sabuya futhi kwi-channel Double Amaphupho. Kafushane nje uPastor Oningi channel Nufliq on TV on the morning show ngolwesine sikhona. Insuku zonke sikhona kwi-channel yakho Nufliq. Please silandele ngokulike nje ama video. Mobile video lekwazi ukuthi ke sina 400 or more videos akhona khuluma ngamaphupho ungakwazi ukuthi uwabheka. Ngenze impendulo ikhona. Go lapha ku search box, type the keyword yalento usukuyifuna. Definitely uzoyithola. Ungayitholanga ikhona number yami ngamfonela noma kubhala ku comment section. Sibeke iphupho la nganohlahla zonke. Mina ke ngupastor Oningi. Nohlahla zonke ngithokoza mkhulu. Mina ke ngiphupha la ngikuma period iphendile negazi zakhe liningi. Sike sakhuluma ngomuntu ophuphe kuma period. Ngomuntu ophuphe esikhathini kodwa kwakuyiphupho esasiliphendula ephusheni lomunye umuntu elalilide. So nginqothi nje manje we trying to rearrange ama dreams ukuthi so that izoba lula ukuthi umuntu message iphupha shesha lithole. So sizama ukuthi ingako sithi umuntu iphupha malilide akafone uma nama teachers abaningi akafone so that sizo at least masiwenza kanje siphendula nga1 umuntu kulula ukuthi makasearch lo keyword shesha lithole iphupha ngoba akukho mix yabo lilodwa nje limile lama period lesesikhathini kuphela yabona. So uNonhlanhla uthi ke la ubuza la ngendaba yokuba sesikhathini umuphupha la kuma period kuvamile ukuthi ube uphawu usuke lusho ukuthi kumele uqaphele mhlawumbe ingabe imizamo yabathakathi yokukungcolisa wena noma ukufaka isichitho ngoba uLeviticus 15 verse 25 ithi ke if a woman has discharge of blood for many days not at the time of her menstrual impurity or if she has a discharge beyond the time of her impurity all the days of discharge she shall continue in her uncleanness in uncleanness as in the days of her impurity she shall be unclean. So yabona ukuthi uma kuma period usuku umuntu ongcolile usuku umuntu oclean yabo. So uma uphupha futhi kuma period yenzeka kube upha usuke lichaza la ukuthi kuyenzeka usuku udinga mhlawumbe ukuthi ukhuleke ngamandla noma usuku udinga ukuthi uthole uvikeleke ngenxa ukuthi ingenzeka impilo yakhe isengcupheni ingenzeka impilo yakhe isengozeni kusuke futhi kungenzeka ubanjwe ukugula kwesinye isikhathi uyabona. Okwesibili futhi okwesithathu uma uphupha uma period ngana ukuthi kuyenzeka kube uphawu osuke lochaza la ukuthi ngenzeka umuntu ozobhekana nencindezi umuntu ozobhekana nenkinga ethile noma nengxaki ethile noma usuku uzokhathazeka uzobhekana nenkathazo ethile noma ke nje nesimo sempilo esinzima esizobe sikuthi sisukumele mhlawumbe futhi siqhazulule ukuze mhlawumbe ugweme umonakalo ongadaleka uyabona. Okwesine kuyenzeka uma uphupha ukuma period uthola ukuthi upha osuke lulubi nalo osuke lusho ukuthi uma ukuthi umuntu usuke ikakhulukazi umuntu osuke ukhulelwe osuke lusho ukuthi kumele uqaphele ngoba isisu komunye suke sizophuphuma uma ukuthi awusuke umthole mhlawumbe usizo lufanele yabona. Hosea 9 verse 14 give them oh Lord what will you give them a miscarrying womb and dry breast. So kodwa ke kwesinye isikhathi umuphupha mhlawumbe uma period upha usuke nje lusho ukuthi ke mhlawumbe wakwaphunyelwa isisu esikhathini esendlule uma lokhu uyibona unama period ungathi uyibona uma period unegazi so kusho ukuthi mhlawumbe ngenzeka wakwaphunyelwa isisu noma ke wenza mhlawumbe iabortion. Kuyenzeka futhi umuphupha la uma period kube uphawu nje osuke lusho ukuthi mhlawumbe kumele ukukhuleke ngamandla ngoba mhlawumbe kunomuntu omjwayele noma kunesihlobo esuke ezobhekana nenkinga yokuphuphunyelwa isisu kungekudala ngoba kungenzeka unibone uma period kanti kube ukuthi isihlobo sakho umuntu omjwayele umngane wakho uzophuphunyelwa isisu yabona ngokuhamba kwesikhathi. Asivale ngokuthi uma usuphupha futhi uma period yenze kube uphawu olungasho kwesinye isikhathi nje ukuhlanzeka noma isikhathi ukuthi mhlawumbe ubhekene nesikhathi sokuhlanzeka noma ubhekene nesikhathi sokuphuma kokungcola okuwena ngaphakathi ngoba khumbula ukuthi ukuba kuma period kwesinye isikhathi so kusho ukucleaneka cleansing that is taking place so kuphuma igazi elingcolile ngaphakathi yabona. So singaphethe ngokuthi kwesinye isikhathi ngenzeka akukona akusiyisifo akusiyingozi akusukugula akusikuphuma kwesisu kodwa nje ukuhlanzeka ukucleaneka ukuphuma kokungcola kuwena ngaphakathi ukukhululeka ezimeni ezithile ezimbi yabona. Siyabonga uNkulunkulu akubusise uNkulunkulu akusikelele like le video so like ama amanye bheka le video le bese uyaqhubeka ukuthi umlandeli wakhe uzonke
siweni phansi namadolo sikhuleka kuyo siweni phansi namadolo sikhuleka kuyo Jesu siweni phansi namadolo